Ndabankulu. Ngibingelele kubayede, ngibingelele iNdlovukazi, ngibingelele namakhosikazi, ngibingelele nabantwana ngezikhulu zonke ngegama leNkosi uNyazi. Amen. Amen. uNkulunkulu oyingcwele wasezulwini, ngiyabonga ngoba Nkosi ungithuma nakuba ngingazi ukuthi ngizothini, kodwa wena Nkosi uyazi, ngoba Nkosi okuthandwa kuwe kwaziwa nguwe, uNkulunkulu omuhle wasezulwini. Ngizocela ke uJehova onamandla wonke ukuba uNkulunkulu angivumele ngihlabelele isihlabelelo sika 188 engizocela ngaso kuNkulunkulu ukuba angiphe amazwi athanda uNkulunkulu ukuthi ngiwakhulume kubantwana bakhe. Amen. Simenyiwe thina sonke, thina sonke, Inkosi yeSabatha. Size sisindiswe. Isihlabelelo sasezulwini. uNkulunkulu oyingcwele umise inkosi yamakhosi endaweni eshisayo efanele wena mkhululo iboshwa, ngoba wena Nkosi, wena Nkosi umnikazi walomsebenzi. Bantwana abayingcwele basezulwini, sisesabatheni elingcwele. Amen. Sesabatheni njengoba ngihlabelela nje, hlatsheliliswa uthando lukaNkulunkulu ophakathi kwethu. Amen. Amen. Ngoba amehlo omuntu wonke okhona la abheke lapha esihlalweni sasezulwini. Amen. Ngoba umhlaba amaNazarethe ayingcwele uyamdinga uShembe. Nabasemathuneni abalele bayamfuna uShembe. Ngoba ukuze bavuke bangene emzini ongcwele okhazimula ngaphezu kwelanga nenyanga yingoba sizobakhulekela kuNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu ophambi kwethu unyazi lwezulu unomusa amaNazaretha ayingcwele. Uyasithanda. Khonze ezinhle zasezulwini khuluma indaba kaShembe. Ngolunye usuku kwake kwaba khona insizwa ezithize ezazihamba ishumayela ivangeli lasezulwini. Kuthe ngelinye ilanga ngase ngibona indoda eyabe seyifika endaweni yakithi. Kwakuyisiguqo ngaleso sikhathi ngiwumvangela yabo uNkulunkulu. Kwase kufika insizwa. Lensizwa uma ifika ithi lensizwa ifika lapha esiguqweni. Ngathi uma ngivuka ekuseni ngezwa nginothando lokuthi angiye khona. Ngase ngiya khona. Iyafika ke lensizwa uma ifika lensizwa ithi maNazarethe ayingcwele ithi njengoba ningibona lapha ithi mina ngiphuma esabelweni eDundulu. Ithi lensizwa ngiyagula. Ngiyagula kodwa ngimbonile uShembe ebusuku. Wayesefika uShembe sengiyalela wathi mntanami lokufa okukuphethe ngizokuthuma eEmelo. Uzohamba uye khona ngizokuyalela indlela la uzoya khona uzofika kulesiguqo uzofika kuso ufike ungene khona wathi ufike usinde khona kabo uNkulunkulu. Amen. Yafika lensizwa yathi uma siyikhuluma le ndaba yathi ngibone umuntu wathi yena uShembe wathi kodwa ngizofika ngisindela. Samangala ukuthi hawu kanti siguqe lapha nje sisesiguqweni esingenalo igama kuyisiguqo nje uShembe ukhona. Amen. Shembe maNazaretha ingcwele ukhona ezindaweni zonke. Usibhekile ngeso lakhe lwasezulwini. Amen. Akukho ukudinga kulo nkulunkulu ophambi kwethu unyazi lwezulu. Sahlala nalensizwa kwaphuma inkonzo yasekuseni kwathi enkonzweni yasemini sase sithi asimphe isiguqo simbike ezulwini ngoba thina sinendawo maNazaretha ingcwele esibika kuyo. Noma ungaba necala elinjani elinzima kangakanani kodwa siyazi ukuthi uShembe ukhona. Ongumkhululi wethu thina nzalo kaDingane nosenza ngakhona. Owasibutha sichithekile. Yahlala ke lensizwa abangcwele abahle basezulwini. Ithi hayi ngizwa sengiyezwa nasemzimbeni ukuthi kukhona okungenayo kimi. UShembe uthi ubusisiwe umuntu ogcina isabatha angalobi. Ngoba isabatha lindaba enkulu lungumkhosi wentethelelo. Uma wephula isabatha usuke phela sonile kuNkulunkulu njengoba bengihlabelela nje kube sonile thina sonke ebusweni bakho sikhonza izithixo zethu. Ngelinye ilanga ngangisemsebenzini ngesabatha shayela ugandaganda emsebenzini kwase kwenzeka isimangaliso. Ngithe ngisasebenza khona indawo lapha kuba khona amabhunu ahlale khona wodwa, athi uma ehlezi lamabhunu edwebe nezinhlanzi enze yonke into, kwase qhamuka imbuzi, kwaqhamuka imbuzi enhle. Yathi uma iqhamuka le mbuzi, yayeza yasondela, yasondela, yathi uma iseduzane yangibheka le mbuzi. MaNazaretha, simthanda uShembe uNkulunkulu. Amen. Amen. Ngayithanda nami le mbuzi, ngayibuka le mbuzi, ayi, ngacabanga ukuthi hayi, mangingabamba le mbuzi le, ngizofuya nami, ngizoba nazo imbuzi. Khuluma ngalo uNkulunkulu ophambi kwethu ukuthi uShembe uNkulunkulu, uShembe futhi ungamlingi. Yahamba lembuzi, ithi kuphela kancane, ibuye futhi isondele ize kimi, ithule lembuzi ngibheke. Khuluma ngalo uNkulunkulu, maNazaretha, uShembe uNkulunkulu. Ngalelo langa ngasinda ekufeni, ngasinda ekufeni. Kwase kufika ingqondo yokuthi hayi, lembuzi iqondene nami, ngoba lembuzi iyodwa, ihamba yodwa lembuzi, azikho ezinye izimbuzi. Ngase ngiyibamba, ngase ngiyibopha ngentambo, ngayibopha ngentambo, ngayilalisa phansi, ngaqhubeka nomsebenzi engize ngawo, ukuthi lapha ngisemsebenzini, ngiyasebenza, ngijika amakhona amabili amathathu, ngithi mangibuya ngiyithole lembuzi seyikhumulile. Kodwa uma isikhumulile lembuzi, ayibaleki, ivele nje ihambe khona la eduzane, ihambe kancane khona la eduzane. Ngaphinde ngayibamba okwesibili, ngayibopha, sengilungela ukuthi ngizohamba ngiyoshayisa emsebenzini. Ngase ngiyibopha lembuzi, ngajika amajika, ngabona ukuthi hayi, indawo angizukuyiceda namhla, ngifuna ukuyiceda kusasa ngesonto, ngoba ngifuna i-overtime. Ngayibopha lembuzi, ngayibamba, maNazaretha ingcwele, ngayilayisha ogandagandeni. Bayawazi ke obaba ugandaganda, unemoto isikadi ngapha nangapha, futhi unemoto isikadi. Ngase ngiwubeka la, ngibeka la imbuzi, ahamba nayo. Khuluma ngoShembe, uthi uShembe uNkulunkulu, maNazaretha. Amen. Uma sinothando likaShembe, kufanele simhloniphe futhi simesabe, sesabe nje nokusondela kuye kalula. Ngase ngibopha, ngithema ngikhuphuka, bayazi abazi laphayana endaweni yakithi emelwa. Ngase ngikhuphuka, ngibheka kule lokishi abathi kusethusi, ngakhuphuka ngabheka phezulu, ngikhuphuka nawo. Ngithe ngiwela idongwana elincane, ngathi ngiyakhuphuka, yayisiyehla imbuzi, yehla yawela ngale kwesondo. Yathi mayehlela ngale kwesondo, ngabanjwa la, kwabanjwa i-overall la emanzini, nami ngashona phansi. Kodwa amaNazaretha, ngalo uNkulunkulu engiphambi kwakhe, unyazi lwezulu, angizange ngilimale, nembuzi ayizange futhi nayo ilimale inyatheleke. Ngabuyela ngahlala phansi. UShembe, maNazaretha, uNkulunkulu. Amen. Uma uthola into, ungathi nginenhlanhla, ngoba lo osuka lahlekelwe uyakhala. Amen. Uyakhala ukuthi ngizokwenze kanjani, ngizoyithola kanjani lento yami. Ngathi uma sengisuka, ngayilayisha, ngahamba nayo, ngafika emsebenzini, ngabeka iroli yomsebenzi, ngathatha imoto yami, ngase ngichubeka ngiye ekhaya. Yafika yahlala imbuzi. Ungayithathi into yomunye umuntu. Into yomunye umuntu ungalokothi uyithathe. Ngithe sengifikile ngelinye ilanga, ilokhu ihlezi lembuzi, ihamba la, kodwa uma ihlezi yayehluka kwezinye imbuzi, ihambe yodwa ibhekele. Kodwa uma sekuhlwile iyabuya lembuzi ize ekhaya. Yathi uma isifika ekhaya ngelinye ilanga, sengicabanga ngithi hayi, yabona, namhlanje kufuneka ngiyibulale. Ngathi namhlanje funeka ngiyibulale. IuShembe amaNazaretha uNkulunkulu ayibonge. Amen. Ngathi sengilungisile ngithi hayi sengikhulumile ukuthi hayi le mbuzi yami engiyitholile ngizoyibulala. Ngase ngicabanga ukuthi le mbuzi ngayithola ngosuku lukaNkulunkulu. Kungenzeka phambi kaNkulunkulu ngonile mhlawumbe umnikazi wayo uyakhala. Ngathi uma ngiphuma lapha emzini wenkosi ekwandeni ngikhuphuka ngikhuphukela ekhaya ngiyofika ekhaya ngithi hayi namhlanje ilanga layo ngizoyibulala bese sidla inyama. Shembe maNazaretha uNkulunkulu. Yavele yathi uma ziyisukela iy'ngane ngithi aziyibambe zibe yavele yaqonda emgwaqweni yafika phakathi komgwaqo yema yafika imoto yayishaya yaphela khona lapho. Yaphela khona. Ngikhuluma ngalo uNkulunkulu esihlangene la ngaye la ukuthi sihlangene ngoNkulunkulu onothando maNazaretha yini. Asingazoni, singoniwa, singazoni emsebenzini kaNkulunkulu. Socela bangifundele incwadi kaJeremiya 17 uverse 7 verse 9. Unothando Omkhululi Omkhululi Inhliziyo yakhohlisa kunakho konke. Inhliziyo iyakhohlisa kunabo bonke. Yonakele kakhulu. Yonakele kakhulu. Ubani ongayaziyo? Ithele incwadi efundwayo ubani ongayazi? Mina Jehova ngihlola inhliziyo ngilinga izibilini. Njengoba uThixo wamaNazaretha aphambi kwethu unyazi lwezulu liyayihlola inhliziyo zethu. Ukuba ngiphe yiloyo njengokuhamba kwakhe. Ukuba asiphe njengokuhamba kwethu ngoba njengoba silapha nje sizofuna isibusiso kuJehova uThixo wethu. Njengokuthela kwemisebenzi yakhe. Kodwa kuzaba njengokuthela komsebenzi womuntu ngamunye ngamunye ukuthi lapha siyazazi yini ukuthi siphambi kabani. Ngiyabonga baba inkosi ibusise. Amen. Ilo ndaba efanele ukuthi siyibhekisise ngelinye ilanga. Inkosi enkulu yasezulwini ephambi kwami yayilapha ezintabeni zakwaNongoma. Uma ilapha ezintabeni zakwaNongoma ngase ngibizwa. Ngabizwa eMahasuni. Ngibizelwa ingane kuthiwa ingane asisafundi. Sivele zikhale kube zikhale ubiyi zikhale ingane zingenwa yipoliyana. Ngakho hamba nomshumayeli uMbuthuma siye ebuhleni. Inkosi yayiwanongoma unyazi lwezulu. Khuluma ukuthi uNkulunkulu ophambi kwethu uyizinto zonke akabongi Shembe. Amen. Ngathi uma ngisengifikile ebuhleni kwakuthiwe kuzoba nomhlangano ebuhleni wabafundisi awangafika. Sahlala ebuhleni thema sesizohamba siphindele emuva ngase ngicabanga. Ngafunela umfundisi uNtombela ukuthi akabike lenkinga ezulwini. Ngikhuluma ngalo Shembe, ukuthi uShembe uNkulunkulu. Amen. Asingadlaleli lapha amaNazaretha esihlalweni. Kuhle ukubaleka. Uma uShembe qhamuka ubaleke usuke kude naye. Ngoba khona umlilo ovutha kuye ongawuboni wena. Ngase ngikhona ngifonela umfundisi uNtombela ukuthi akangibike ezulwini ukuthi ngibiziwe lapha emahasuni. Wangibika umfundisi wayeselibuyisa izwi. Uthi ke umfundisi uNtombela, "Thubaba inkosi ikubusise hamba. Kodwa uwenze kahle umsebenzi wakhe ngoba uzobe khona." Amen. Khuluma ngalo uNkulunkulu ophambi kwethu unyazi lwezulu ayibonge Nkosi. Amen. Inga thengwa ngubani ezonweni Shembe uNkulunkulu bangcwele. Amen. Hayi uNkulunkulu unyazi lwezulu. Ngathi uma sengifikile ngoba imoto yami lena encane engihamba ngayo igcwele amafoto yonke indawo. Ngathi uma sengifikile ngayithola iy'ngane ziqhinqile ngaphandle kwesikole zingangeni esikolweni nabaphathi bazo omistress naboprincipal babeme ngaphandle bangangeni ngaphakathi esikolweni. Ngafike ngema ngababheka ngase ngiyangena. Ngena ngoba sengithole izwi elikhulu engilithole kubaba umfundisi uNtombela ethi uthi ubaba hamba uye kuleyo ndawo uzobe khona. Amen. Shembe maNazaretha sizothi umuntu noma sizombiza sithini. Ngoba uShembe uhamba afike la wena ungacabangi bona uthi wena wedwa kanti uShembe ukhona. Zafika inkonzo kwafika nezangoma nezinyanga zawushisa umuthi zenza yonke into ezifisa ukuyenza. Ngangihamba nomvangeli uNhlabathi ongasekho nombuthuma wayekhona. Sathi uma siqala silimemeza legama lonyazi lwezulu sikhuluma sithi nyazi lwezulu sesifikile sicela Nkosi yamakhosi uzibonakalise ukuthi wena ubani. Hayi safika isilwane sasezulwini. Safika isilwane sasezulwini sangena kwaze kwasukuma isangoma esasihleli ngasesangweni sathi hayi yekani Shembe izinto yakhe. Sathatha isikhwama saphuma esangweni sabheka enzansi elokishini. Kodwa sesibatshelile ukuthi yekani Shembe enza into yakhe. Ngathi ngongena ngakhanda eholweni elikhulu lesikolo ngakhanda ingane zesikolo seyigcwele ngaphakathi. Wonke umuntu esehlezi phansi ngase ngingena ngangena namanzi engangiwathathela apha. Khona ikho ikhehle elidala elihlala lapha ebuhleni ngase office. Ngafike ngathatha amanzi khona. Ngayithela ingane, ngayithela ingane, ngathela yonke indawo. Baphuma oprincipal bathi asikhuphuke sishone phezulu, sakhuphuka esitezi ngoba ngase ngiphethe uShembe ayibonga inkosi. Amen. Ngase ngiphethe uNkulunkulu, uNkulunkulu ngangena ngathela bajabula abantu. Ngiyajabula namhlanje Nkosi yamakhosi ngoba endaweni yaseMahasuni babengekho abantu. Abakulandelayo, abathi noma bekhona, Nkosi engcwele, babe khona ababili abathathu babuye bahlubuke. Ngelinye ilanga wayeseya umfundisi uNhlabathi wasondela enkosini uThingo lenkosazane, wayibika indaba yaleya ndawo elaphayana eMahasoni ukuthi inkosi baphenduka abantu kodwa babuye bahlubuke futhi. Wayibika yayisithi inkosi engcwele yasezulwini uThingo lwenkosazana maNazaretha ingcwele lathi akakafiki ozothi uma ememeza inkonzo abantu bangene bahlale esontweni. Khuluma ke lo uNkulunkulu osesihlalweni uthi akakafiki ozomemeza inkonzo, kodwa namhlanje mawufika lapha yana kulela thempeli uthola isimanga, ngoba abantu abalapha kulela thempeli angazi ukuthi baqhamukani, babizwa unyazi lwezulu. Ayibonga Nkosi. Amen. Babengena baphuma abantu, bangene baphuma abantu, uthola umuntu esehlubukile, kodwa kuthe mafika izwi lenkosi unyazi lwezulu sesifike khona, hayi abantu namhlanje bayisimangaliso. Yiloshembe maNazaretha ayingcwele wasezulwini esimkhonzayo, uNkulunkulu onothando osithandayo. Uma ungakaboni ukuthi uShembe uyakuthanda, ngithe uma ngizosuka ngize la ngibona indoda ubaba uBheka. Baba uBheka ubeyimeneja lapha kithi kwamasipala, ngisasebenza kwamasipala. Base bephuma emsebenzini, sebemkhipha emsebenzini, baphuma. Ngamthatha ngelinye ilanga ngamsondeza enkosini unyazi lwezulu nalo lisesihlalweni yabo uNkulunkulu. Wasondela ubaba uBheka wayibika inkinga yakhe, wayesephendukele ngisho nayinwele phezulu ekhanda sezibomvu zithe we. Uma ngizophuma ngize lapha eSwatini, uma ngiphume eMelo ngiyayibona le ndoda, ngiyayibona le ndoda yayisinginikeza umnikelo, yathi ungisize bamavuso uma usifikile enkosini ufike unginikelele ungibike nami onyazini lwezulu ukuthi ngikhona. Akabonge uNkulunkulu. Amen. Le ndoda ubaba uBheka ithe mayisuka lapho ithi uShembe ukuphi, ngithi uShembe useswatini. Hey, yenza isimangaliso le ndoda, yenza isimangaliso ubaba uBheka. Wayesethi ubaba uBheka ngicela imoto yakho uyisondeze lapha epompini. Wafika wathi thelani nigcwalise, base beyithela beyigcwalisa. Ngize nje lapha ngishelela ngihamba ngamandla alensizwa. Ngicela Nkosi yamakhosi uphi isibusiso Shembe ingcwele. Amen. Yathi sondezele empompini, sesenisonde wathi ithele bayigcwalisa, bayigcwalisa ngazofika kuwe Jehova ingcwele. Fanele Nkosi yamakhosi sikubabaze Thixo omkhulu wasezulwini, sibabaze kakhulu Nkosi yamakhosi. Ngingalibali uNkulunkulu oyingcwele ingane Nkosi yamakhosi engangihlala ngikhuluma ngayo Nkosi phambi kwakho Shembe oyingcwele. Ngiyabonga Nkosi yamakhosi, ngiswele umlomo, angazi ukuthi ngingabonga ngithini kuwe Shembe. Ngiyalibongela izwe laseSwazini, lizuze inhlanhla enkulu. Shembe wazohlala nathi amasonto amathathu. Amen. Inhlanhla enkulu leyo. Nkosi yamakhosi, ngibika le ngane Thixo omkhulu wasezulwini ukuthi Shembe oyingcwele ngomsa wakho Nkosi nangothando lwakho. Kuyaye ngithi uma kuyisabatha bese kufika ukujabula, ngoba baye bathi uma bephuma beye esontweni bisiphuma naye esontweni. Khuluma ngomuntu wayenganawo amathambo. Yayinganawo lengane amathambo, yasiwa enkosini inyanga yezulu, yathi inkosi inyanga yezulu, wathi ubaba oyingcwele wasezulwini, wathi uyise nonina baphi? Wabaleka umfowethu wasithela lapha yena elokishini sasisemzini wakwaBiswayo, wabaleka wayishiya nomvangeli uMpanza, ingane isigone umvangeli uMpanza eyibike enkosini. Wathi ubaba azoba khona amathambo, Nkosi ngibusise. Ikhona Nkosi. Inkosi yamakhosi namanje Shembo ingcwele inawo amathambo. Ngiyathokoza Thixo omkhulu wasezulwini ngoba kuyakuthi uma kuyisabatha ngibone la isiphuma nabaya esontweni bese ngibona ukuthi uShembo uNkulunkulu. Amen. 28 Deuteronomy. Bantwana benkosi enkulu yasezulwini 28 uDeuteronomy. Kothi uma ulalela kahle izwi likaJehova uThixo wakho. Ithi le ncwadi kothi uma ulalela kahle izwi likaJehova uThixo wakho, njengoba silapha amaNazaretha angcwele, asingabi ngabantu abavakashile endaweni yaseSwazini, kodwa silalele izwi eliphuma lapha esihlalweni. Ukuqaphela nokuzenza zonke imemezelo engikuyala ngazo nami. Ukuqaphela nokuzenza zonke imemezelo engikuyala ngazo. UJehova uThixo wakho. UJehova uThixo wethu. Uyakuphakamisela phezu kwezizwe zonke. Baba uJehova sothi uma sesibuyele emakhaya asiphakamisele phezu kwezizwe zonke ikhona. Ezisemhlabeni. Ezisemhlabeni. Zonke lezi zibusiso. No, siyibusiso eyikhona esizawukwehla emva kwenkonzo yasemini sehlele kithi singabantwana bonyazi. Ziyakuza phezu kwakho, ziyakuza phezu kwakho. Uma ulalela izwi likaJehova. Uma ulalela izwi likaJehova. Uyakubusiswa emzini. Uyakubusiswa emzini uma uyinkosikazi. Uyakubusiswa nasensimini. Ubusiswe nasensimini yezithelo zomhlabathi wakho. Iyakubusisa inzalo yomzimba wakho. Bese lo uNkulunkulu ophambi kwethu abusise inzalo yomzimba wakho. Nezithelo zomhlabathi. Nezithelo zomhlabathi. Nenzalo yey'nkomo zakho. Nenzalo yey'nkomo zakho. Nokuzala kwey'nkomo ney'mbuzi zakho. Nokuzala kwey'nkomo ney'mbuzi zakho. Iyakubusisa iqoma lakho. Wabusiswa iqoma lakho. Nezitsha zezinkwa zakho. Nezitsha zezinkwa zakho. Uyakubusiswa engeneni kwakho. Uyabusiswa engeneni kwakho. Angifundele ukugcina uJakobe. Jakobe wokuqala isehluko sesibili ivesi lokuqala. Bantwana bahle basezulwini uma uyiNazaretha noNkulunkulu. Kodwa into edingakalayo ukuhloniphana. Ukuhloniphana. Sithandane sisodwa ukuze uNkulunkulu mayingena phakathi kwethu abone ukuthi hayi banothando laba bantu. Amen. Sitholile ba. Funda ba. Bazalwane bami. Bazalwane bami. Ukukholwa kwenu. Ukukholwa kwenu. Kuyo inkosi yethu. Kuyo inkosi yethu. Ebongekayo. Ebongekayo. Ebongekayo kuyabongeka unyazi lwezulu. Kungabi ukhetha abantu. Kungabi ukhetha abantu. Uma kungena emhlanganweni wenu umuntu. Uma kungena emhlanganweni umuntu. Onendandatho yegolide. Onendandatho yegolide. Embethe izingubo ezinhle. Embethe izingubo ezinhle. Kungene oyimpofana embethe izingubo ezimbi. Bese kungena oyimpofana ombethe izingubo ezimbi. Nimbheke yena. Nimbheke yena. Ombethe izingubo ezinhle. Nithi hlala. Nithi hlala. Kuyo indawo enhle. Kuyo indawo enhle. Nibuye nithi kuyo impofana. Nibuye nithi kuyo impofana. Yima lapho. Mana lapho. Noma nithi hlala phansi. Noma nithi hlala phansi. Kwesenabelo sezinyawo zakho. Kwesenabelo sezinyawo zenu. Anikhethana yini? Anikhethanga yini? Anibahlukanisanga. Anibahlukanisanga. Abanenhliziyo ezimbi na? Abanenhliziyo ezimbi. Lalelani bazalwane bami. Lalelani bazalwane bami. Abathandekayo. Abathandekayo. UThixo kakhethanga yini? UThixo kakhethanga yini? Abayimpofana. Abayimpofana. Becebile ukukholwa. Kodwa laba abayimpofana into ababenayo babecebe ngokukholwa. Abadlayo ifa lombuso. Abazawudla ifa lombuso wasezulwini. Ngiyabonga baba Inkosi ibusise. uNkulunkulu omhle wasezulwini. Nkosi yamakhosi. Ngiyabonga Jehova oyingcwele. Ufika lapha Thixo omkhulu wasebuhleni bamaNazaretha uyithatha khona intambo yakho Nkosi. Obuyiphonsele Nkosi kimi ukuthi ngikhulume phambi kwakho. Sengicela Nkosi ukubuyisela esihlaleni sasezulwini. Nkosi ubusisa. In the bank you lose. Siyabonga amazwi amnandi siwaphiwe umfundisi wenkosi, inkosi izimbusise. In the bank you lose. Sizovala inkonzo yesabatha lasekuseni ngesihlabelelo 778. 178 sizocela umshumayeli uMagagula wakhona lapha ekhaya. Sikhola lesihlabelelo inkosi imbusise. In the bank you lose. Nkosi busisa ukuphama abangcwele. In the bank you lose. Ziningi izizwe izizwe ngaphansi asehlukane. Asibonge. In the Bankulu.